Njengoba ungibona nginjena mina futhi mangachazela futhi ngifika la eGoli ndoda, ngashizila ngahlupheka. Ngakuhluphekela ukuba la engikhona njengamanje. Angi-give up-anga. Kube omunye umuntu ozosho ukuthi, "Hey kanti eGoli kunje, ngeke ngikwazi ukuphila la ngibuyele ekhaya." Kodwa ngaphila ngingenalutho, ngingenamali. Lo muntu engangize kuyena wangijikela sengigibelile ibhasi already. Ikude emuva, ikude phambili, eGoli angikakaze ngiye, angikaze ngabona, ngigcina ko-television, komabonakude. Kodwa ngahamba ngafika eGoli. Ngahamba ngaze ngafika endlini yalowo muntu loyo owayethe angozwa, uzonginika ama-directions ukuthi ngihamba kanjani ngoba ngamzama efonini sengike ebhasini. Ngimtshela ukuthi hayi bo kwanje kwanje ngiyeza lapho. Kwasho kwacima manje ngike endleleni ngiyeza lapho, lutho umuntu ukutholakala. Ngaze ngangena ku-Facebook, ngangena ukubona la bantu abakhomentayo, ngibona ukuthi ubani ohlala ngakuyena kula bantu abakhomentayo kule zinto ay'phostayo ku-Facebook. Nangempela khona ingwenya engayithola, yangiyalela ingwenya ngaze ngangena kwakhe. Uyayizwa into engishoyo? Mase ngifikile kwakhe isimo sokuhlala sangaba sihle. Indlela yokuhlala khona hhayi bangayinhle ngoba mhlampe ngahlala inyanga eyodwa kwagcina kungiphoqa ukuthi ngeke ngikwazi ukuphila la. Akuyona impilo le. Ungaphila uma ngabe uthando lukhona, kodwa uthando uma ngabe lingekho lapho akuphileki. Uyabona? Angi-give up-anga-ke kodwa ngoba ngancenga kube omunye umuntu ezobuyela emakhaya. Angibuyelanga-ke emakhaya, kunalokho ngazama, ngacela usizo. Ngoba inhloso kwakungeyona uku-give up, inhloso kwawukuthi ngithole le nto engayisukela emakhaya. Uyangibona manje ngikuphi? Ngikutshela ukuthi bengihlala emkhukhwini la eGoli, ngilala phansi, ngingena-blanket, ngingenambhede, ngingenalutho, kodwa uyabona namhlanje. Uyangithola? Impilo ayi-give up-elwa. Ngingenastofu, ngingenayo into yokupheka, ngingenabhodwe, ngingenalutho, ngingenakudla. Kodwa ngahlala eGoli, ngathi le nto engiyifunayo ngizoyithola. Angi-give up-anga. Into engiyishoyo mfethu nawe ngithi unga-give up. Mina ukuhlala eGoli ngakuhluphekela mfethu, hhayi kancane, akuyona into eyaba yinhle kakhulu kumina. Into engayihluphekela kakhulu.